Sanibonani, igama uThandazani uTP the Prince wakamsome, i-brand ambassador yo-Umndeni Skincare, futhi-ke oyi-promoter yoMndeni Skincare. Namhlanje sivakashele eSport eMtshezi Pharmacy. Sizoxoxa nosisi uZindle, ongomunye wama-pharmacist asebenza la ekhaya futhi ostokha uMndeni Skincare. Sanibonani, igama lami nguZindle Dambuza, ngiyi-pharmacist eMtshezi Pharmacy. Ngiyi-pharmacy owner as well. Umtshezi Pharmacy usendaweni yaseScott. Umndeni Skincare siqala ukwazi eminyakeni eyisithupha edlule, kufika ubhuti Nqubeko ezos-introduce to the product. Sayistokha-ke i-product, kwaba nama-customer afikayo eney'nkinga zesikhumba, sabanika isigcobo. Into emnandi-ke ngayo ukuthi bebebuya, abantu abaningi uthola ukuthi athi angisadinge yodwa but ngicela unginikeze enye ngoba ngizothengela umzala wami, ngizothengela usisi wami. So ngezathu ukuthi ikhemesi yethu-ke ingase-rank, ubuthola ukuthi abantu abaningi mhlawumbe umuntu uzofika azochaza athi ingane yami isihlutshwe isikhumba iminyaka eminingi, isikhumba sakhe siyoma, siyaluma, angazi, sengizame konke, angazi ngizomgcobani. Simsuggestele ukuthi azame umndeni and uthola ukuthi athi isikhumba sakhe si-right. Wezwela-ke nawe mbukeli ulapho ekhaya, Umndeni Skincare urecommendwe also khemesi. Ongakwenza wena ukuthi ungahlali lapho ekhaya ube uney'nkinga zesikhumba, shona ekhemesi eseduzane nawe, ufike ucela Umndeni Skincare ubize ngegama. Umndeni Skincare, ungaphambili ey'nkingeni zakho zesikhumba.